sengiyaboshwa nangempela labafana ngebalo mina inkinga nangempela sengihaye nangempela phezu kwebhithi nangempela funa ukuthini mina umpesa nangempela mina inkinga nangempela thala phansi mina uthisha phethe isikhali ngiyabanqubuza mina ngizwale nabavava sikhanda imali lonushushu njengepepe yokho blow njengemali come and go isikili esiningi buza ugogo labafana ngebalunge mina ngihambe namantombi mina umzulu ngivele nkethe labagoba ngebalunge labafana ngebalunge mina inkosi nangempela vunya mina emakasana funa imali ngishopha ihlahla keke ukudlala lamatata kuze ngivele ngikoni noma ngathini le ihit khipha ihit ngiphushisa mina ngiblomi namanika Ayivale pale, ayivale boy.